To think of peaceful negotiations and dialogue around the table, it's no more a solution. Chances have gone by. In Soweto, it's dangerous to even talk of revolution. So these young blacks knew the risks they were taking when they agreed to speak openly. Yes, I am prepared to fight. And I'm prepared to die for the good cause. As a young man who's still growing up, it will be really ridiculous to see my family suffering the very same way that I'm suffering. So there's no other alternative for me. It's just that I must go and fight for the good cause of my future. And people, have come to realize that the only means to achieve, a change is through radical means. Igunya lomzabalazo noma lokhu okwakulwelwa akukaze kushintshe kusafana. Kubuhlungu kakhulu ukuthi abantu abaningi bomdabu ezweni lonke bafa ngenxa yale nkululeko. Ukulwela ncamashi lokho okuchazwa yilezi zinsizwa. Kufinqiwe nje. Ukufakwa kwabomdabu emnothweni. Ukukhululwa kwezomnotho. Ngoba imisebenzi imele isithunzi somuntu. Ukudayiswa kokugcina amaphiciphici kweCODESA nalo mthethosisekelo. Bheka izimboni, amathuba amabhizinisi, amathenda kahulumeni. Izizukulwane zomkhulu zafa ziwalwela. Ngethemba lokuthi ngelinye ilanga izizukulwane zabo zomdabu zizozuza. Kodwa namuhla lezi mboni zilawulwa ngabantu bakwamanye amazwe kanye nomcindezeli omhlophe ofanayo. Iminyaka engu-30 yokugcina yalentando yeningi yenkohliso ibufakazi bokuthi izinhloso zethu zashintshwa ngokuphelele. Okhokho bethu babengenayo iteknoloji enjenge ecosystem ukuloba izinhloso zabo. Amaphupho nezifiso zabo zesizukulwane ezilandelayo bayishiya ezandleni zosopolitiki. Bheka umonakalo, amanyala esizithola kuwona namuhla. Umonakalo owenziwe ngabantu esabanikeza amandla, lama askaris. Balisela iprofayela yakho, masishintshe lamanyala.